Ake ngisize umuntu onalezi inkinga lezi ezilandelayo njengamanje. Umuntu ozwa ubuhlungu bekhanda obungazelelwe noma obuphindaphindayo. Ukuphelelwa ngumoya ngisho ngenkathi wenza imisebenzi elula, usuhefuzelela phezulu. Uphelelwa amandla, isiyezi noma ukuzwa ukukhathala. Ukopha emakhaleni kwezinye izimo, akulaleki ebusuku. Unjani? Une-BP. Ngitholakala njalo kukhona eNquthu. Ngakhile eNquthu angiyindawo. Inamba yala ekhaya ithini? 060 300 9566. Ngiyiphinde 060 300 9566. Phansi eNquthu enzala abantu kwaLuvisi. Ngithini lapho? Ngithi abaphila abantu. Nansi imbiza ye-BP.